Yamanjoka yezi ayo fika lishona. Yamanjoka yezi ayo fika lishona. Yamanjoka yezi ayo fika lishona. Baba Masebo bosme athina so fika lishona. Baba Masebo bosme athina so fika lishona. Yamanjoka yezi ayo fika lishona. Yamanjoka yeza wena ayo fika lishona. Baba Masebo bosme thina so fika lishona. Baba Masebo boslinda thina so fika lishona. Ngani silendo kuhle uzongamphoqa umntaka baba. Ngani silendo kuhle uzongamphoqa umntaka baba. Ngani silendo kuhle uzongamphoqa umntaka baba. Uzongamphoqa uyakuthanda. Uzongamphoqa umntaka baba. Uzongamphoqa uyakuthanda. Uzongamphoqa umntaka baba. Ngithi ye amen. Uzongamphoqa umntaka Maseko. Ngani ye amen. Uzongamphoqa umntaka Maseko. Ngani uzongamphoqa uyakuthanda. Uzongamphoqa umntaka Maseko. Ngithi uzongamphoqa uyakuthanda. Uzongamphoqa umntaka Maseko. Njengoba ngikhona namhlanje ngingufakazi emshadweni wenu. Njengoba ngikhona namhlanje ngingufakazi emshadweni wenu. Njengoba sikhona singofakazi sobe sikhona nasekhothu somhlopha. Njengoba sikhona singofakazi sobe sikhona nasekhothu somhlopha. Njengoba sikhona namhlanje singofakazi sobe sikhona nasenkantolo somhlopha. Njengoba sikhona namhlanje singofakazi sobe sikhona nasenkantolo somhlopha. Ngithi ye amen. Uzongamphoqa umntaka Maseko. Ngithi ye amen. Uzongamphoqa umntaka Maseko. Ngithi uzongamphoqa uyakuthanda. Uzongamphoqa umntaka Maseko. Ngithi uzongamphoqa uyakuthanda. Uzongamphoqa umntaka Maseko. Don't take the permanent decision. It's a temporary situation. Don't Asante, the permanent decision. And a temporary situation. You don't feel bad if someone rejects you. Ikahle kahle ngicela ungakhali, thani konke kulungile. Ngithi wena don't feel bad if someone ignore you. Ikahle kahle ngicela ungakhali, thani konke kulungile. Impilweni ngicela ungalila, thani konke kuhamba kahle. Kahle kahle ngicela ungakhali, thani konke kulungile. Lalela la, ngicela ungalila, thani konke kuhamba kahle. Kahle kahle ngicela ungakhali, thani konke kulungile. Wongisiza ungalibali ukuthi mntanami, mntanami, ila ezweni sonke sibizele ukuzonqoba. Wongisiza mntanami, ungalibali ukuthi ila kwamhlaba sonke sibizele ukuzonqoba. Ila uhamba khona khona i-question mark la emhlane wakho, ibhala ukuthi usukaphi, kumele wazi ukuthi uyaphi. La emhlane wakho khona i-question mark enkulu ebhaliwe, ibhala ukuthi usukaphi, ikahle kahle yakho. Akekho noyedwa mntanami impilo yakhe bekwezandleni zomuntu. Nawe vuka uyozama, zabalaza ngempilo yakho. Ikubi mntanami uhlale phansi ubuke ntanga yakho ibephumelela ukhona usabukwaliwa indoda. Wekhathi umudala kudala mntanami akakudalela ngokuthi uzolinda uwondliwa ngosuku ukhamisa mthetho. Ngithi wena don't feel bad if someone ignore you. Ikahle kahle ngicela ungakhali, thani konke kulungile. Ngicela ungalila, thani konke kuhamba kahle. Kahle kahle ngicela ungakhali, thani konke kulungile. Usungalila, thani konke kuhamba kahle. Kahle kahle ngicela ungakhali, thani konke kulungile. You don't forget now, khumbula ukuthi manje isikhathi sakho sokuplana ngempilo yakho. Uzungisise, ungalibali futhi uma uhluleka ukuplana manje, kuyacaca ukuthi mntanami uplana ukwehluleka ezweni. Kahle kahle don't feel bad if someone ignore you. Ikahle kahle ngicela ungakhali, thani konke kulungile. Ngicela ungalila, thani konke kuhamba kahle. Kahle kahle ngicela ungakhali, thani konke kulungile. If you fail to fly, just run. If you fail to run, just walk. If you fail to walk, just stroll. But keep yourself in the moving motion. If you fail to fly, just run. If you fail to run, just walk. If you fail to walk, just stroll. But keep yourself in the moving motion. If you fail to fly, just run. If you fail to run, just walk. If you fail to walk, just stroll. But keep yourself in Mabefuna impi bazoyithola. Mabefuna impi bazoyithola, ngani bayayidinga bazoyithola. Mabefuna udede bazowuthola laba, ngani bayawudinga bazowuthola. Angithi iyabulala impi, angithi ungaboyijaha impi, isiyabulala impi, angithi ungaboyijaha impi. Mabefuna impi bazoyithola, ngani bayayidinga bazoyithola. Impi yabulala ungayijaha impi yaqeda ubaba. Khehla lami somhlathi bayifasa mangontanga, ibagoloza manga ntshontanga yethu, iwontanga yami, ngisho ntanga yami, mkhulu wami ontanga. Khehla lami hlafuna nkani, bayifasa mangontanga, ibagoloza manga ntshontanga yethu, iwontanga yethu, mfana kule ngoma esidlala yanqelondola. Khehla lami hlafuna nkani, bayifasa mangontanga, ibagoloza manga ntshontanga yethu, ngisho ntanga yami, mkhulu ntanga yami, yazi ngisho ntanga. Lwenkabi kamkhulu ntombi, yobakwasa ngibaphindelelo ntanga, angisho mfana kuloshune sudlaleyo. Sebekhohliwa ngisho mfana, noma ungamubi kangakanani, noma ungaligqibhe njani, noma ungamnyama kangakanani, noma ungayikhushe njani. Wemaphikela, maphikela kwethu, bayifasa mangontanga, bayagoloza bazibagoloza yabathi lutho, yazi bayifasa ontanga yami, ngisho ntanga yami, inganontanga. Wemaphikela, maphikela kiza, bayifasa mangontanga, bayagoloza bazibagoloza yabathi lutho, bashinga yaba, ngisho ntanga yaba, inganontanga. Wemaphikela, maphikela kithi, bayifasa mangontanga, bayagoloza bazibagoloza yabathi lutho, bashinga yaba, ngisho ntanga yaba, yazi ngisho ntanga. Asibaphusheni baba, asibaphusheni baba, asibaphusheni baba, ye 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 baba. Asibaphusheni baba, asibaphusheni baba, nyothi asibaphusheni ye baba, ngani ye baba, nyothi ye baba, nyothi ye baba. baba, yeah baba, yeah baba, yeah baba. Asibaduleni baba, asibaduleni baba, nyotsa sibaduleni baba, ngane ye baba, nyotsa ye baba, nyotsa baba ye baba. Asibaduleni baba, asibaduleni ngane baba, nyotsa sibaduleni ngane baba, ngane ye baba, nyotsa ye baba, baba nyotsa ye baba. Yimi njangasamashinga mina ngugoshobana ngikuze nabalifuna kwekamakhethi insizwa bathi abaningi ophikele yebe amabha walingana phansi ngophezulu angithi ubalingana phela khona sasotholela yena phela ukameramini kwathi phela waphahlaza mfana mina ngumsuku kamgoqozi kamanyandeni uphathatha ogobilwaleko labeli ngolwandle babala siyephe kodwa befuna ikonisa cishe leyo kuzokujabulisa nje lokho khama lakho uyinja wembobo zethu ngithi fake ikhanda phansi mfana maqhawe yonke unambithe sathemba ushopi yakuthulisa ameni mfoka njengoba phela mina ngisayingeni indlela yakho mfana ameni stop kamkhulu ukwakisa umfazi lalela lapha ngutshele mkwazi amafunde phansi lami ngithi gijima mfana uthatha insimbi ale emanselele emeruni uphuthume mfana ungijikelele eShoprite noma ungajika nje usave mfana uma uthi kwenzakala noma yini ngithi ufike uthengele mfana amaphamplasi ungakhohlwa phela amahagisi ufuna ubagqokisa omasikandi ngizile ngandebene kuthiwa amataputapu phela ushintshile umoya wabagwaza nsima enkulu kwashintsha umoya awu kanti-ke kube njalo mese ihlangene ngithi maqhawe lokho mfana phuthuma njalo uyokhala le nkandla kwela ngakithi ethalanini ufike uqulusa mfana le emzini okoshani kwambatha le marayisini cishe yomfuce khona undumo umfo kwambatha yofika kuthulisa kodwa ubesephetha ngokuthi phela nabafana ngithathe serious ngibese ngidla kancane hazi abafana ziyakhala-ke manje ngithi maqhawe lokho mfana uwelela phesheya le kwalezintuzu ngiyofika umtholo kwamncane ugeshe umfo wankosi waxakeka lapho-ke khuphuka njalo uyobhala phezulu kwamajola le ntuzu angithi uzofika umtholo itshitshile mbongola lendonsi yangikhohlisa ukuba uyadonsa ngabe kade ngibonile ngithi bakwazi ensima enkulu mfana bavumile bangabakho labo ngabe ithintwa yilokho zolokuzakhala nje ngithi bafana bamphakamisana izandla nonke nifika out insima enkulu ibhesi komposi ophikayo akeze la ubesehla kancane uzex umkwahadebe phansi le-7 kwelaseNewcastle besethi ngco bese ngithi hayi ziyakhala bafana ziyakhala ngithi bafana bami ngizoniphusha nginiphindelele phela kusabi lutho mina la emculweni anginqeni bafana anginalo uvalo ngoba lento ngayithwasa kudala isegazini futhi angithuseki ngayo phela mina ngumfana kamajuba ngithi ngempela kwambosa baba ngoba niboni nje noma sekukuthi beye wafakaza umthunzi umfo wathi angikwazi unjalo-ke nsima enkulu uphinde wavuma futhi ukasanti DJ kamaskandi phansi leko lasemandaba wathi zakhala into ngithi ye bafana bami ziyakhala ngempela khanyana ngithi bafana bami kuyo phela intambo nguphithe ngayo lindelani umfo kaSotola uyu umkhiqizo wey'nto ezimnandi phela kuku ziyancipha koSotola kodwa phela imikhabi iyakhula ngamanye amazwi ngithi kuyo ibhesi kuphethe ngayo ubukhali webukhali bembazo ngithi qinsile kamqeqe bungula mfana wami uyasizwa usutshula kumanzi uthethe ngithi asibuyele ekhaya isigqoko mfo kabhengu kophikela phela namhlanje kuyabusa angithi noma singaphinde futhi ubuye ngakusasa uzosilanda hlezi kunjalo ngithi bafana bami ngizoniphusha ngithi kwikhipoti mfana nguphethe ngophathaphatha umfo kaNgcobo imbembembe kamahlalela khanyisa wesiketekete uzungisize uyokhanyisela kwamakhelwane ngizwile kuthiwa kumnyama kulezi nsuku bafana bami kulo nyaka ngizonigxoba kuyokhuluma ngama-abida bafana bami ngilungilana awu kambe phela thina lokhu sikuthathisa wethafisi legqoza ingane esikoleni ngithi bafana bakakhabinja bafana bakakhabinja uzanilanga ngintshele emehlweni namhlanje anongisiza bafana ngishaye uhlanya kuphuma inkani ngiphinde futhi bafana ngishaye isikhova qathe ukugoda nobe seniphetha nje bafana ukuthi ningishayele ukumthakathi kuphuma imfene isalele obani wentando mfokamthombeni. Gcoba kanje mfana isiteji manje uthweswa yimiki zigqithatha mfana vele kade ubehlulile. Ngithi phela bafana mina nginiphethe ngazi insizwa esiteji angisabe bekhona ulumfo wasosika ngumlande khona le phansi ebonisa. Bebekhona futhi udomfo wasosika. Ngithi bafana bami ngenise nilunge kwinsima enkulu. Phela mina ngithwese bafana le nkinga yami isegazini ngithi ngayinikwa yiyo leyo ndoda. Isinqe sengane kasibona siyobona unini wamzalayo mamkuni kuphela. Thibosi mfana kaMfeka kunjalo nje. Ngithi mina bafana umlilo omaqhanqhanqu bafana emanqeleni phela bese bezwile nale kona kwadolwa. Zwile kuthiwa namaqhanqanqu azwile futhi. Angithi mina ngilesimame esiphumayo bafana esimama kwasana. Lokhu sabekwa ukuthi abantu mfana kaMfeka phansi lebo lasemazambaneni. Le nto engimphethe ngayo ngayinikwa yena bafana. Ngiphinde ngayothola ama-qualifications amakhulu bafana lezigodlweni. Angithi ngiye ngisho mese ngithanda ngithi khakhe kikoku wisikhokho wembazo khombe sakho mfana masikhona. Ngithi ngiyokuphusha mfana ngikuphindelela iminyaka neminyaka phela kwazisa ngisami. Ngithi kuphethe ngayo ibhozi amaphikelo inhlonipho umfo kamkhonza ngumlande phansi lebo lasemthwalweni. Ngithi gijima kanjalo mfana ubavimbe ubashaye futhi akekho lapho. Ubesehla kancane uma yabo umfo kamthandi phansi futhi esakheni le kwasi ubesethi woza ngudubule mfana. Ubesephetha ngoluthi ziyakhala baba. Bese ngithi matete mfo kamkhulu. Ngizobaphusha abafana ngibaphosele entongweni angithi phela ukhona umfana wami la eceleni. Ngithi mzala mntakanti. Ye wena madela ngokhisi. Ngithi ngiyabaphusha abafana badoyikhotha ngoba mide iminyaka sibambile abafana kophikela moqhakwe lokhu ngabusa yena ulofoza umntwana umfana kaphungula. Cishe ufika kuphendule nje naye. Moqhakwe lokhu ugijime njalo ushone phansi lesho. Uyofika nje nakhona ufika ubuze umasoka ayashiyana umfo kamlotha cishe ufika kuyacele naye. Mayixakekile usiyokwehlela kumfo wabo udiliza naye cishe naye futhi ufika kucele. Ngithi ngihleli phezulu bafana ethalaneni kwesangwane isigodi. Ngithi ngiphuza phansi le angithi nawe uyazi kambe nonke nithi ngiphuzaphi nentabeni yakhele. Ngithi bafana ngisayobhava la phansi emevane bafana maqede ngidilike ngishone ezansi bese ngithatha iwele lami nje leli lesibili. Uye phela umasokashiyana umfo kamlotha. Ngithi asigeze mfana siphume seyintombini kwazise phela thina siwagqoka amabhuluku aphumayo. Kambe nina niqokani? Ngathi ngivale bafana phela lapho. Ngithi bafana bami ngelunga kwinsima enkulu bafana ngoba ingoma yethu isencane bafana yakhula nayo ingakho nje baphusha kanjena bafana. Ngithi wemqonyeni mfana kakabinja wathule nje mfana bafana ngibahudisa kanje ngengoma. Ngithi bafana bami ngiyonixaka kanjalo nje ngenise nilunge ngoba banye baze bakhala bathi shiswa amaphuthu njengoba bheke enyaweni cha kanje bengawagqokile. Bese ngizwa ngandlebe enye kuthiwa bebegqoka amasengisi ngasengimangathi kwasekunuka nje for yini enukayo. Bese ngizwela ngathi hayi bafana bami akukho phela nami engizokwenza. Ngithi bafana sowadubula ngengoma siwadubule ngomba imbayi kwathi sethina amaphikela sidubula ngomba imbayi sibambe isikhulu bafana. Uxakwa yilokho futhi bafana bami. Akahambe yolala phansi nesisu noma egijime eyojika le bhokisi store cishe uyophuma esejulile ngoba ngingena isidalo le mina bafana. Ngithi bafana la stage bafana nguphethe ngosifundo umfana kamshelwa yuyo umanukelwana untombi zamnukela ngamafishane. Bebekhona umkhumbane umfana kakhanyile ngumlando phansi lebo lasekhosini. Ngithi hayi bo, ngithi kabusha asibaphusha abafana mfana sibaphose emaweni vele ngeke bese balungeke laba. Kuye kwathetha unjabulo umfo kaShenge wathi ngiyayizwa imfunga mfana kuyasho ukuthi phela kulo nyaka uphethe ibhazuka. Ngithi papa wathuka mfana uthi uswahili. Ngithi ngikuphethe ngebhazuka mfana estudio nawe uyozusho ukuthi hayi ziyakhala makunje. Hawu nawe usubhaka zakhala bhaka. Ngithi ngitsizwa mina mfana ngisabe mfana futhi anqeni indoda mawuthukutheliswa yilokhu ngasho nje uphakamisa isandla angikunqeni isidalo-ke mfana wami. Ngithi ngithukuthele bafana kwazise phela mina ngumlabalabo wadoda malambethe ngonyaka 91. Bese ngidlala ezinye ngoba ngizwile kuthiwa nale ndikwe ziye zazama ukudlala zahluleka. Kuthiwa emanzi emnyama zudlalile nakhona futhi zahluleka. Ngizwile kuthiwa nale mandaba ke zaphinde zawudlama futhi zahluleka. Kuthiwa khashana khashana lezi nsuku sudlalwa le dumbe. Kuthiwa isehla senyuke nakhona futhi bafana isibhamu somlabalaba. Inkinga-ke bafana kuthini uma nginjalo. Ngithi bafana bami ngifuna ukugoqa mese ngehla ngikutshela ukuthi bafana bami ngelunge ngengoma niyothi nikhale bafana nishone phansi. Asiyeke nokuchoma komaskandi adlaleni ingoma sithule sithi du. Iyaphetha bafana ibhesi kompoza uma uthukutheliswa yilokhu uphinde usho ukuthi ngithi sengivala noma sengiphetha ukuthi angisho kanjena manje. Yeyi wena wanikhusela amehlo ngathi inkawu ikhwehlela noma inkawu noma vele inkawu. Hayi kahlulani bafana nithi du. Nangomunye shalaza ngazi noma manje cishe umfana ungafunga ukuthi impukane ikhishwa yisisi. Hayi bafana bami yehlisani ulaka bafana alihlaleni ingoma nje bafana sithule sithi du. Ngithi bafana bami iyagoqa manje bafana umfana weyigobhe phelese bothukutheliswa yilokho mfana hambe yokhala le emva kwenu futhi manje. Ngithi mina ngumfana kaThobejana bafana kwele ngoma mawuthukutheliswa yilokho futhi uzelana ngokufaka inqindi. Phela mina ngikwajisa bafana mawuchaba ngiyagwajisa. Wofika sakwafika futhi uyokutshela ukuthi ngithi xolisa mntakagabela mntakamama. Ngithatha bafana ngithulele khona lapha. Wayibiza uzoyiphakela ukulambe nje kanjewe. Ngithi akunalutho. Asibaduleni baba, asibaduleni baba, inyotsi asibaduleni ngani baba, ngani ye baba, inyotsi ye baba, inyotsi baba ye baba. Asibaduleni baba, asibaduleni ngani baba, inyotsi asibaduleni ngani baba, ngani ye baba, inyotsi ye baba, baba inyotsi ye baba. Ingoba thuba ulinikiwe nje, walithatha walixhaphaza wadlala ngalo. Ingoba thuba ulinikiwe nje, walithatha walixhaphaza wadlala ngalo. Ngithi wena walithatha walixhaphaza mani waliyuza, walithatha walixhaphaza wadlala ngalo. Ngithi wena ngoba i-chance uyitholile nje, kahle kahle wayithatha wayixhaphaza wadlala ngayo. Ngithi mina nganginike authority ukuthi singathandana nje kuphela, wayishintsha wayiyoza wayenza i-ownership. Enganginike authority ukuthi singathandana nje kuphela, wayishintsha wayiyoza wayenza i-ownership. Ingoba ithuba ulinikiwe nje, ngithi wena walithatha walixhaphaza wadlala ngalo. Ingoba ithuba ulinikiwe nje, ngithi wena walithatha walixhaphaza wadlala ngalo. Kahle kahle walithatha waliyoza wadakelwa kimi, empeleni walithatha walixhaphaza wadlala ngalo. Kahle kahle walithatha waliyoza wabhemela kimi, kahle kahle walithatha walixhaphaza wadlala ngalo. Inhliziyo yami yonke akwadlala ngethuba baba kaSuneni. Uyesoka lami, soka lami, ngabuya ngithanda noma uhlala ngami. Uyesoka lami, soka lami, ngabuya ngithanda noma uhlala ngami. Ngithi soka lami, soka lami, ngabuya ngithanda noma uhlala ngami. Dale ngithi ungize ekhaya kini mangithola udakiwe, yini lento yenzayo kalo sonqatha nawe. Wesoka lami, wesoka lami, ngabuya ngithanda noma uhlala ngami. Wesoka lami, soka lami, ngabuya ngithanda noma uhlala ngami. Ngithi dala ungize ekhaya kini mangithola udakiwe, yini lento yenzayo dala uzonqatha nabantu. Lapho ungize ekhaya kini mangifica udakiwe, yini lento yenzayo dala uzonqatha nabantu. Jesu sifuna ubona ekhaya. Wesoka lami, wesoka lami, ngabe uyangithanda noma udlala ngami. Wesoka lami, soka lami, ngabe uyangithanda noma udlala ngami. Okwamanje sekushintshile konke lokhu, usuthi uthando saliboni kahle. Soka lami, bengikwenzeni njengoba ngisalokhu ngofana? Wesoka lami, hayi bo, wesoka lami, bengikwenzeni? Wesoka lami, hayi bo, wesoka lami, bengikwenzeni? Hey, awukwazi ukuthanda mina baby, uthande mina ngedwa, ungabathanda abantwana bami. Ngithi baby, uyangithanda na? Awukwazi ukuthanda mina lapho, uthande mina ngedwa, ungamuthanda umama. Baby, uyangithanda yini? Ngeke ukwazi ukuthanda mina baby, uthande mina ngedwa, ungamuthanda umama. Baby, uyangithanda na? Njengoba ungabathanda abantwana bami, ngithi lapho uyangithanda yini? Njengoba ungazithanda izingane zami, ngithi baby, uyangithanda na? Lalela la, musulokhu uthi ibaboni nabazo nawe uyazi ukuthi bakhishwa wena, wafika wena ngahlukana naye. Insulokhu uthi ibabo mama babo nawe uyazi ukuthi bakhishwa wena, wafika wena ngabashaya. Ngeke ukwazi Wangasebe kuba uthande mina mashada wangishintshe. Ungakuthanda umndeni wami, baby, uyangithanda? Iphutha ngiyalibona labakini, ngathatha umuntu okwakumele ngithole naye, ngamenza unkosikazi wasekhaya. Ungabathanda abantwana bami, ngithi baby, uyangithanda? Ngiyavuma isono ngesami, ngathatha umakopela, ngafuna ukumfaka indandatho. Nawe uyazi ukuthi bakhishwa wena. Kahle kahle, yekela ukuthi babo mama Ngoba kukhona lento engifika ngani, nawe uyazi ukuthi bakhishwa wena. Kahle lento ikhokazi umoya wami. Into wayisukela kini yodwa iyodwa vo, wasukela uzovusa umuzi wakwantshotsha ayiwuzo. Ngingaphansi isando lasabulala ngaso ngathi yenza kusukela kini mama. Wasukela uzovusa umuzi kababa ayiwuphilisa. Kahle kahle, ngeke ukwazi ukuthanda mina baby, uthande mina ngedwa, ungabathanda abantwana bami. Ngithi baby, uyangithanda na? Musukulokhu uthi babo nina babo, kahle kahle nawe uyazi ukuthi bakhishwa wena. Asizoluphulile umoya wami mama. Ibabo mama. Ngalesikhathi ngiyakuyosha nawe uyazi ukuthi bakhishwa wena. Asizoluphulile umoya wami mama. Uzongithanda nohidi. Ngalesikhathi ngiyakuyosha. Uzongithanda. Namabuza ukuthi ithemba lami ngabe bekhona ba wavele waphendula wathi mpamayiza lefona mamakho. Uzongithanda. Lamathemba usho kanjani ukuthi uMandima umama? Wayungasho ukuthi baby. Kahle kahle, nawe uyazi ukuthi bakhishwa Usho kanjani ukuthi umama umama? Ukwazi ukuthanda mina ulokhu uthanda. Wayungasho ukuthi sithanda. Ungawuthanda umama, baby, uyangithanda? Uyangithanda. Ngithanda noyisi lo, ngithanda mina, ngithande nabantwana. wami, yes I do. MaKhumalo wami, mama, ngiyavuma. If I marry you. Oh baby wami, yes I do. You will marry. Mama Ntungwa, ngiyothi mama, ngiyavuma. If I marry you. Yeah, baby wami, ngiyothi yes I do. You will marry. MaKhumalo wami, sengivumele ngami. If I marry you. Oh baby wami, yes I do. You will marry. Ngiyothi themba lami, yes I do. If I marry you. Oh baby wami, yes I do. You will marry me. Masokadla mfoka Mlotshwa, thatha le nhliziyo yami ebomvu igazi. Masokadla mfoka Mlotshwa, thatha le nhliziyo yami ebomvu igazi. We ameni mfoka Njoko, mfoka Mkhozi, thatha le nhliziyo yami ebomvu igazi. Iwe ameni mfoka Njoko, mfoka Mkhozi, thatha le nhliziyo yami ebomvu igazi. Inkukhu ziyaduka wakwalanga lengakithi, thatha le nhliziyo yami ebomvu igazi. Inkukhu ziyaduka, mfoka Langa, thatha le nhliziyo yami ebomvu igazi. Iwongithwalela yona ngesineke, uyoyibeka lena enquthethelezi. Iwongithwalela yona ngesineke, uyoyibeka lena enquthethelezi. Ubothi mafika ufika utshela ukuthi ngitheni, ingaze ngasha enhliziyweni. Ubothi mafika ufika umtshela ukuthi ngitheni, ingaze ngasha enhliziyweni. Ubobatshela bangakhona ngabe phuza ukuthi unsime enkulu simbona nini mina. Ubobatshela bangakhona mabe phuza ukuthi unsime enkulu simbona nini mina. Woyitshela lentombi sangakhona ukuthi insime enkulu ayisenawo amehlo bona. Woyitshela nentombi sangakhona ukuthi insime enkulu ayisenawo amehlo bona. Enganginawo asalethelezi, enganginawo ngawalibale nquthu. Enganginawo nje asalethelezi, enganginawo ngawalibale nquthu. Uyangishisisa mama, yena qanda mathe samaya. Uyangishisisa mama, yena qanda mathe samaya. Uyangifuthumeza themba lami, yena qanda mathe samaya. Uyangifuthumeza themba lami, yena qanda mathe samaya. Uyathi yangishisisa mama, yena qanda mathe samaya. Sento ngabona wena themba lami, ngavele ngaphele emakethe yabesifazane. Selo ngabona wena themba lami, ngavele ngaphele emakethe yabesifazane. Yehleka ngisatholakali manje, ngavele ngaphele emakethe yabesifazane. Yehleka ngisatholakali. Yebo, sokuba izola silalanga, silalanga, yebo, sokuba izola silalanga, silalanga. Ngithi mhla ushaya le bophikela mfana, wabonani na, wabonani kambe, wabonani na? Ngithi mhla ushaya le koMlotshwa mfana, wabonani na, wabonani kambe, wabonani na? Ngithi webafana bamaphikela njalo mayikhipha womahlalela siyobagibela phasi. Thina sothi bhayiwani, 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 bhayiwani. Ngithi mhla ushaya lengakithi eNkandla, wabonani na? Wabonani kambe, wabonani na? Nangiqhamuka bangibiza nsinenkulu, ngithi abangibizi for nothing. La ngifika khona kuyezwakala mfana, angisabi ukudedela. Mangiqhamuka bangibiza nsinenkulu, ngithi abangibizi for nothing. La ngifika khona mfana kuyezwakala, uyazi angisabi ukudedela. La ngifika khona mfana kuyezwakala, uyazi angisabi ungena ey'ntweni. La ngifika khona mfana kuyezwakala, uyazi angisabi ukudedela. Ngoba umucinga nzima enkulu siyakhipha la, yothi bring the bottle mangwena, ngicela ushaye inyawo. Ngoba umucimba boshoba nalo siyakhipha la, yothi bring the bottle mangwena, ngicela ushaye inyawo. Thina sawufuna sawuthola, sathi masuthola sathi sinenhlanhla, yikho nje sebenza singesibona mashaya inyoka. Umcimba nzima enkulu angithi siyakhipha la, yothi bring the bottle mangwena, ngicela ushaye inyawo. Yothi bring the six pack mangekho phakama, yothi bring the bottle mangwena, ngicela ushaye inyawo. Wena-ke wemahlalela sukuma, wemahlalela sukuma, wemahlalela wena, wemahlalela wena, mawungesuye ngike-payslip, mawungesuye lethi payslip, wemahlalela sukuma, wesikhwama phakama, hayi lahle sukuma, mashayinoba phakama, lahle sukuma mbo, wena yini, wemahlalela sukuma. Wemlethu ungavuma bakubize ngomahlaleni, vuka amajolo, ungathanda yini bakubize ngomahlaleni? Wemlethu ungavuma na bakubize ngomahlaleni, vuka amajolo, ungathanda bakubize ngomaqwayila? Wemlethu ungavuma na bakubize ngomahlaleni, vuka amajolo, ungathanda na bakubize ngomaqwayila? Yemahlalela sukuma, yemahlalela wake up. Ikwazi bani, mhlawumbe ubambo lwami ngithi semtubatuba, ngoba ngilo ngibhizi mina, ngibhizi ney'mbambo zabantu. Ikuyokwazi bani, mhlawumbe umaqonda nabani yena useGoli, ngoba ngilo ngibhizi mina, ngibhizi ney'mbambo zabantu. Ikwazi bana, mhlawumbe owami yena usemtubatuba, ngoba ngilo ngibhizi mina, ngibhizi ney'mbambo zabantu. Ngithi bambo lwami nganika uvele manje, ngithi bambo lwami nganika uqhamuke qhamuka, ngithi bambo lwami nganika uvele manje, bambo lwami nganika uqhamuke qhamuka. Yazi bambo lami mangaqhamuka la khona manje ngakuthela impahla, ngikubuze ukuthi ukuphi. Uyazi ngidlala amantombazane. Uyazi bambo lami mangavela la manje, ngazi ngakuphusha ngeguzu, ngikubuze ukuthi bambo lami ukuphi, ngidlala amantombazane. Yokwazi bani, mhlawumbe umaqondana wami yena usekho, ngoba ngilo ngibhizi mina, ngibhizi ney'mbambo zabantu. Noma kulusuku le-Valentine, insimi enkulu ihlala ikhala ngothando. Noma kulusuku le-Valentine, insimi enkulu ihlala ikhala ngothando. Ibambo lwami, ibambo lwami, we hayibo, ibambo lwami, sukamsekupha usho. Ibambo lwami, ibambo lwami, we hayibo, ibambo lwami, sukamsekupha usho. Ibambo lwami, sangishiya isikhathi kanti awuboni. Ibambo lwami, sukamsekupha usho. Ibambo lwami, sangishiya isikhathi ulindeni. Ibambo lwami, sukamsekupha usho. Ibambo lwami, ibambo lwami, we hayibo, ibambo lwami, sukamsekupha. Ibambo lwami, ibambo lwami, we hayibo, ibambo lwami, usinika amazinyo kubishono. Ibambo lwami, ibambo lwami, we hayibo, ibambo lwami, udangake kupha, ngitshele. Ibambo lwami, ibambo lwami, we hayibo, ibambo lwami, usukamsekupha usho. Noma kulusuku le-Valentine, insimi enkulu ihlala ikhala ngothando. Noma kulusuku le-Valentine, insimi enkulu ihlala ikhala ngothando. Ibambo lwami, ibambo lwami, we hayibo, ibambo lwami, sukamsekupha usho. Ibambo lwami, ibambo lwami, we hayibo, ibambo lwami, uqhunzula amehlo kupha usho. Ibambo lwami, ibambo lwami, we hayibo, ibambo lwami, udangake kupha usho. Ibambo lwami, sangishiya isikhathi awuboni la. Ibambo lwami, sukamsekupha. Yawuphinde uphile kithi, yawuphile yewena spirit of Madiba. Yawuphinde uphile kithi, yawuphile yewena spirit of Madiba. Njengoba sesihlukunyezwa abamnyama, njengoba sesihlukunyezwa abansundu, yawuphinde uphile kithi, yawuphile yewena spirit of Madiba. Iwe mkhandlu wangakithi emakhaya, ngaba nibona noma nenze ngathi aniboni? Ihumpa mase uyayidlala ingoma ngithi for manje why ningamqasha? Wena mkhandlu wangakithi emakhaya, ngaba niboni noma nenze ngathi aniboni? Unsimi enkulu uyayidlala ingoma. Pho manje why ningaqasha? Ngiyosibamba isandla sami, ngiyothi sondela kimi, Oliver Tambo, ngiyothi woza kimi noma ngisebumnyameni. 2016 ngiyokhuluma ngevoti lami, ngiyothi bamba isandla sami, Oliver Tambo, ngiyothi sondela kimi. Nakho ngisebumnyameni, ngiyacula kodwa bangibiza isidala, kuthiwa ngumculi wendawo, ngakhile la. Ngiyothi awusibambe, ungasiyekeli noma kunzima, wosibambe, ungasidedeli. Ngicela usibambe, ungasiyekeli noma kunzima, wosibambe, ungasidedeli. Ngicela usibambe nje, ungasiyekeli noma kunzima, wosibambe, ungasidedeli. Ngicela usibambe nje, ungasiyekeli noma kunzima, wosibambe, ungasidedeli. Wemakhansela nemeya, fakani isandla emculweni eyathimele. Wemakhansela nemeya, fakani isandla emculweni eyathimele. Wemakhansela nabaphathi bemkhandlu, fakani isandla emculweni kaMasoka. Bathembele kimi nabafana laba, bathembele kimi endaweni, bathembele kimi nabafana laba, bathembele kimi endaweni. Fakani isandla emculweni kaNzimkhulu, fakani isandla emculweni kaMasoka, fakani isandla emculweni kaNzimkhulu, fakani isandla emculweni kaMasoka. Wemakhansela nemeya, fakani isandla emculweni kaMasoka, uNkulunkulu uzobusisa. Ngiyothi awusibambe, ungasiyekeli noma kunzima, wosibambe, ungasidedeli. Ngicela usibambe, ungasiyekeli noma kunzima, wosibambe, ungasidedeli. Thina besiphila kamnandi makhelwane, saxatshaniswa yikukhula kwengane lezi. Ngithi besiphila kamnandi makhwami, saxatshaniswa yikukhula kwengane lezi. Umntanami usebona intombi kwakho, nomntanakho wabona indoda kwami. Umntanami usebona intombi kwakho, nomntanakho wabona indoda kwami. Noma ngilambile makwami, uyazi angisazi ngizonana kwamabani. Noma ngilambile makhelwane wami, mina ngisaboni ngizonana kwamabani. Makhelwana hlale phansi ngukhumbuze lokhu, sakha ingekho lengane la. Makhelwana hlale phansi ngubuyise, sakha ingekho lengane la. Yobe yobe makhelwane, yobe makahlale phansi. Ngithi yobe yobe makhelwane, yobe makahlale phansi. Yayishiyele makhelwane, yobe makahlale phansi. Yayishiyele makhelwane, yobe makahlale phansi. Yobe yobe makhelwane, yobe makahlale phansi. Sakha ingekho lengane, yobe makahlale phansi. Noma ngilambile makwami, yazi angisazi ngizonana kwamabani. Noma ngilambile makhelwane wami, mina ngisabona ngizonana kwamabani. Makhelwane hlale phansi ngukhumbuze lokhu, sakha ingekho lengane la. Makhelwane hlale phansi ngubuyise, sakha ingekho lengane la. Yobe yobe makhelwane, yobe makahlale phansi. Ngithi yobe yobe makhelwane, yobe makahlale phansi. Yayishiyele makhelwane, yobe makahlale phansi. Yayishiyele makhelwane, yobe makahlale phansi. Yobe yobe makhelwane. People are vulnerable. Abantu bacela umpofu ezweni nawe uyabona. People are vulnerable. Abantu bacela umpofu ezweni nawe uyabona. People are vulnerable. Abantu bacela umpofu ezweni nawe uyabona. Vulnerability mfana siyazenzela. Bantu bacela umpofu ezweni nawe uyabona. Vulnerability mfana siyazenzela. Bantu bacela umpofu ezweni nawe uyabona. Ifosa ngenhlungele ngezansi, ngeke kubongwe la kubongwe emazulwini. Ifosa ngenhlungele ngezansi, ngeke kubongwe la kubongwe emazulwini. Sibusisiwe isandla esiphayo, ivuna lesi sadlalelo wamukela njalo. Sibusisiwe isandla esiphayo, ivuna lesi sadlalelo wamukela njalo. Utshala kakhulu somfana uyezwa, uyazi uyena qobo yena uyovuna kakhulu. Utshala kakhulu somfana uyezwa, uyazi uyena qobo yena uyovuna kakhulu. People are vulnerable. Abantu bacela umpofu ezweni nawe uyabona. Mngani wami ongisiza ungachithi ukudla, ngoba khona okudinga yobe kuzomsiza kusasa. Mngani wami ongisiza ungachithi ukudla, ngoba khona udinga yobe kuzomsiza kusasa. Ngisipho sami ngibongela nesami, ngeke kubongwe la kuyobongwa emazulwini. Isipho sami ngijumukela nesami, ngeke kubongwe la kuyobongwa emazulwini. Isipho sami ngijumukela nesami, bantu bagcwele impethe ezimele nawe yabona. Isipho sami ngijumukela nesami, bantu bagcwele impethe ezimele nawe yabona. Bantu bahlala ukuba, bantu bagcwele impethe ezimele nawe yabona. Bantu bahlala ukuba, bantu bagcwele impethe ezimele nawe yabona. Isipho sami ngijumukela nesami, bantu bagcwele impethe ezimele nawe yabona. Isipho sami ngijumukela nesami, bantu bagcwele impethe ezimele nawe yabona. Sibusise isandla esibayo, ivuna lesi sahlalelo kwamukela njalo. Sibusise isandla esibayo, ivuna lesi sahlalelo kwamukela njalo. Utshala kakhulu somfana uyezwa, uyazi uyena qobo uyena oyovuna kakhulu. Isipho sami ngijumukele nesami, bantu bagcwele impethe ezimele nawe yabona. Isipho sami ngijumukele nesami, bantu bagcwele impethe ezimele nawe yabona. Isipho sami ngijumukele nesami, bantu bagcwele impethe ezimele nawe yabona. Bantu bahlala ukuba, bantu bagcwele impethe ezimele nawe yabona. Bantu bahlala ukuba, bantu bagcwele impethe ezimele nawe. Siyadinda bafana bansebankulu, sidinda amashinga, ngithi siyadinda. Siyadinda, dinda mashinga, siyadinda. Ngithi siyadinda maqhawe sasantwana, sidinda amashinga, ngithi siyadinda. Siyadinda, dinda mashinga, siyadinda. Ngisho konoyi bafana sasibadinda. Sasidinda, dinda mashinga, sasidinda. Ngisho phansi emtubatuba bafana ngithi sasibadinda. Sasidinda, dinda mashinga, sasidinda. Siyadinda bafana bamaphikela, sidinda amashinga, ngithi siyadinda. Siyadinda, dinda mashinga, siyadinda. Bese sibashaya batiti mtaito, oh motito. Bese sibashaya batiti mtaito, ngoba motito. Bona bayotiti mtaito, ngoba motito. Bona bayotiti mtaito, yazi motito. Bese sibashaya batiti mtaito, yazi motito. Bese sibashaya batiti mtaito, yazi motito. Bona bayotiti mtaito, ngoba motito. Ngithi siyadinda bafana bensimankulu, sidinda amashinga, ngithi siyadinda. Siyadinda, dinda mashinga, siyadinda. Ngizoshaya izandla ngibonge ngomaskanda abasabhalayo. Ngizoshaya izandla ngililizele kumamakhwela komaskanda abasakhomboza. Ngizoshaya izandla ngibonge ngomaskanda abasabhalayo. Ngiyoshaya izandla ngililizele hawu qhuma amafethi komaskanda abasakhomboza. Nganicela umfana kacha, ikhompoza yakhe isemgangathweni wendoda. Bazincane mfana kashenga, uyazi ikhompoza yakhe isezintweni. Dlamlenze mfana kakhulu. Lalela la ikhompoza yakhe ihamba yodwa, sezemnyama uhambe nabo mfana ubaphuca. Ngisezwa kahle ukuthi uthini kithi uyemasoka mfana kamlotshwa, ikhompoza yakhe isesentweni. Mbatha fike mfoka Madondo, ikhompoza yakhe iyazenzela. Wemletha mfana kaMajola, zungatatazela abafana mabedelela. Wemletha mfana kaMajola, zungatatazela abafana mabedelela. Ukhumbula ukuthi abafana basabanjwe isiteji, siyothi masedlula bebuye behloniphe. Wokhumbula ukuthi abafana basabanjwe isiteji, bazothi masibayeka bazohlonipha. Bafana bami komaskandi ningenelwe yini? Qinisani kancane ukubhala abafana ngizwa nzima. Nina abanye bafana bami konakelephi? Qinisani kancane bafana niyaza nginizwa nzima. Kancane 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 sizoshaya abafana, yenhleki sibashaya benzeni. Kancane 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 sizoshaya abafana, yenhleki sibashaya benzeni. Iphendulani sibashaya bone, kahle kahle sibashaya benzeni. Sinenkulu mfokaphikela, abavumeyo wathi best composer mfana omncane. Sinenkulu mfokaphikela, abavumela beyu wathi best composer mfana omncane. Bonke abaphikayo bavalele endlini behlale phansi, njalo uma ufika beshaya ihlombe bempilizini. Yebayothi qumshwanzi webayothi qumshwanzi, yazi bayothi qumshwanzi bayothi usazoyezwa bethi qumshwanzi bayothi qumshwanzi, yebayothi qumshwanzi bayothi qumshwanzi. Ngibehlulile ngibehlulile mfokamajola, ngikhonkozwa ngabaxhawona. Ngibehlulile ngibehlulile mfokanjobo, ngikhonkozwa ngabaxhawona. Uyazi ngibadidile ngibadidile, igcoka amaphisi ngikhonkozwa ngabaxhawona. Uyobezwa bethi basazi ukuthi bayothi thisha wami bazincane ngisabaxabona, angithi ngibehlulile ngibehlulile. Vimba mfokazwane mfana, uyazi abasandi abantu abancoma abanye. Wimpamaza mfokazwane mfana, uyazi abasandi abantu abancoma abanye. Uthi bancome mfana yethu, abantu abezakhe bancome mfana yethu. Ngithi bancome mfana yethu, abantu abezakhe bancome mfana yethu. Thina sizoba abangababili nabathathu, lebalungile basebancane. Sizoba abangababili nabathathu, ngebalungile basebancane. Yebona bayothi kumshwathi, bayothi kumshwathi, bayothi kumshwathi, yazi bayothi kumshwathi. Wimpamaza mfokazwane mfana, uyazi abasandile abantu abancane mfana yethu. Awuthi mfa wede bonina mankonyana ufudulwa isimaka umfana se-Ray Anderson eDD umaphihliphihli ungoze la mfana ngaphekwa amehlo. Ngithi mina ngiligundane mfana eququza impahla zalaba abadla izambane likaponda. Ngilakhumbula ezami lezo ngayinika umqombo kadoda odlela iy'bhoko zamabhuni phansi le esandlwane. Ngithi ngayihlaba mfana ngezwa ngikhumbula iwele lami unofoza umntwana umfana kaphungula phansi le kwelasemsini. Ngithi bafana bami nonyaka kulonyaka ngiyagoqa mangithanda, ngiyabhakisha mangithanda, ngenze ngikuthandayo ngesikhathi engisithandayo futhi. Hawu kambe komaskandi sewaqala amakhosi, awuthi nginihlebele lokhu-ke bafana. Phela uma uyinkosi uyubhekelela isizwe sakho ukuthi siphila kanjani, uphinde futhi ubhekelele isizwe sakho ukuthi lo umbekaphi, lo umbekaphi. Wena nkosi yami usungibeke phi? Honorable King Nashingana, uphethe bani? Wemeza mfo kaMajola, thatha ngiyagoqa mina. Ngithi njalo ngangumthwalo sobhokweni swazi abantu ngasoshona ngale kwendaba. Ngithi mina ngumxukuzi ogebhezi lwamanye amadoda. Ngithi ngumshayi wendondo unyaka nonyaka nonyaka nonyaka. Ngithi ngiyaxolisa mngani wami ngikuphatha kabi lokho. Ngithi ngani mina ngumthwalo sobhokweni, insizwa ziyabaleka naziya umphamaiza zoshona ngale kwendaba. Ngithi siphezu kwabo mfana manje sibancama kancane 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 boze bezwe sishonani. Ngithi qaqe qiqoqo ngani iqaqa lelo bathi alizizwe. Ngithi sasesisoso ngani bathi usathana nonhliziyo. Ngiyaxolisa mngani wami. Ishu. Uyababona sebephoseke emgodini, imfoka Majola bazobuya nobani. Yazi umletho, uyabona impela kulonyaka mfoka Jola, ngifuna ukulanda amahagisi, ngifuna ubagqokise omaskandi amataputapu ngiwabone. Iwona uselumgoda wololo, iwowashiye emhlabeni ndidane mfana kaCentsa. Ngithi mukhulu lo mgoda wololo, iwowashiye emhlabeni ndidane mfana kaCentsa. Ngithi sikhulu silila yelele, yesasala emhlabeni ndidane mfana kaCentsa. Uyasaba komkhulu bengeba uqiba, ababolanga ngeba nongubane bahluleke baphetha. Ababomkhulu bengeba uqiba, ababolanga ngeba nongubane bahluleke baphetha. Njengoba ubumkhulu mgoda yelele, yawashiya emhlabeni bhova mfana kaKhumalo. Wawumukhulu mgoda wololo, wawashiya emhlabeni bhova mfana kaMntungwa. Uyazi abakogcwensa bawugqibani, bavele bayimpelo wabo nawo eceleni kwakho. Kushuthi komakhanda umuntu nomuntu mayimbele, ngoba nalo ubhizi usambo wakho. Ithina sesigijima kwezikuti izinkalo, isitayela mfokaZulu khuzudlame komaskanda. Ngithi sesigijima kwezikuti izinkalo, sitayela mfokaZulu khuzudlame njengolweni. Ngithi sesibuda kwesimanzo onke siziba inyothi bhike mfokamntu khuzudlame ekomaskanda. Ngithi sesibuda kwesimanzo onzo inyothi bhike mfokamntu khuzudlame ekomaskanda. Ngithi ihukukhulwa ngohlelo lamabhinca bhinca bhinca wena mpelemane mfokalanga khuzudlame ekomaskanda. Ihukukhulwa ngohlelo lamaqaba qaba qa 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 wena mpelemane mfokalanga khuzudlame ekomaskanda. Njengoba amakhathi nezintsha ngayisekukhona buka manje amakhathi nezintsha ngayisekukhona awuphela komaskandi sibonge. Igciwane baculi loneno mfana. Ingekhaviyela nje mfana, usuyibona usuyinto enkulu. Ingoba ucula umaskandi mfana, usuhambela phezulu. Yeyi, sesigijima kwezikude izikhathi, isitayela mfokazi ukuzudlame ngaphabenoza ukuba manje makathi nezinja manje sekucona ukuba nje makathi nezinja manje ukucona. Mina ukube bengekho, ngithi bengekho, mhlawumbe ngaba ngisekhona mina la emhlabeni. Nina ukube bengekho, ngithi bengekho, mhlawumbe ngaba ngisekhona mina la emhlabeni. Ningikhulisile kunzima, nangiphakela ngimncane, beningibona noma ngikhula bogogo nyabo. Ningikhulisile kunzima, nangiphakela ngimncane, beningibona noma ngikhula bogogo nyabo. Yiko ngithunelo lude ntombi yakwambatha, ukhuluza ukhokhobe wangizalela uba. Mina ngiyothunelo lude ntombi yakwamhlahla, ukhuluza ukhokhobe wangizalela umama. Ngithi bogogo ngiyabonga, ngithi bogogo ngiyabonga, yebo gogo ngiyanibonga ngothando lwenu. Kanti bogogo ngiyabonga, ngithi bogogo ngiyanibonga, yebo gogo ngiyabonga ngothando lwenu. Igogo zalo baba, igogo zalo baba, intombi yakwambatha, gogo ngiyathanda, hayibo hayibo. Igogo zalo baba, igogo zalo baba, intombi yakwambatha, gogo ngiyathanda, hayibo hayibo. Igogo zalo mama, igogo zalo mama, intombi yakwamdladla, gogo ngiyathanda, hayibo hayibo. Igogo zalo mama, igogo zalo mama, intombi yakwamdladla, gogo ngiyathanda, hayibo hayibo. Mina ngiyothunelo lude ntombi yakwamhlahla, ukhuluza ukhokhobe wangizalela umama. Ngithi bogogo ngiyabonga, ngithi bogogo ngiyanibonga, yebo gogo ngiyanibonga ngothando lwenu. Kanti bogogo ngiyabonga, ngithi bogogo ngiyanibonga, yebo gogo ngiyabonga ngothando lwenu. Igogo zalo baba, igogo zalo baba, intombi yakwambatha, gogo ngiyathanda, hayibo hayibo. Igogo zalo baba, igogo zalo baba, intombi yakwambatha, gogo ngiyathanda, hayibo hayibo. Igogo zalo mama, igogo zalo mama, intombi yakwamdladla, gogo ngiyathanda, hayibo hayibo. Igogo zalo mama, igogo zalo mama.